kade ngumngani wami zona namhlanje usuyangizona angiyempela isikhathi eside lapho uyizipho-ke angiyempela isikhathi eside lapho uyizipho-ke angiyempela isikhathi eside lapho uyizipho-ke ngizolihle mina lapho uyizipho. Sheli wami nodlame, cela wehlisa umoya. Sheli wami nodlame, cela wehlisa umoya. Sheli wami nodlame, cela wehlisa umoya. Angizange ngizolana, kodwa ngizocela uthando. Angizange ngizolana, kodwa ngizocela uthando. Inongithele ngamanzi, ungishele udakeni. Inongithele ngamanzi, ungishele udakeni. Ayikane yenza nje uzibukele emseleni ayikane yenza nje uzibukele emseleni Sheli wami nodlame cela wehlisa umoya sanibonana bathandi bomculo kaMaskandi kuphi na uphila nekhona la kufinyelela khona video nibingelelwa Ali Igeza lakwaMgube leli bafowethu ngithi angidlulise ukubonga okukhulu kini isupport eninginikeze yona kwi-album yama-ASAP yango Good Friday ehloko sithi Fusek akwenziwa kanjalo. Ngibonga kakhulu bafowethu kakhulukazi nje kuzo zonke indawo kubafowethu abasemarenki abasebenza emateksini abathwala umphakathi ngendlela abasupporte ngakhona umculo wami kule album yama-ASAP. Angazi ukuthi ngingabonga ngithini bafowethu kuzo zonke indawo ebengihambela ngibathengisela i-CD yami ngendlela abafowethu basemarenki bebejabula ngakhona ngendlela ebefaka isandla ngakhona beyithenga ngu-original bethenga ne-DVD yakhona. Bafowethu ngithi isandla sedlule ekhanda ngempela ngiphakamisa zombili izandla njengocabasha. Bese ngidlula lapho bafowethu nginethulele nansi i-album entsha yeGeza lakwaMgube esihloko sithi Unodlame. Bafowethu zimnandi ingoma ziphekiwe ngempela kusetshenziswe zo-15 zimnandi zonke ukhethe yakho. Ngingathi nje kini amaholiday amahle bafowethu onke amabhungu ayihlayo ayemakhaya ngingakujabulela kakhulu ukuthi ehle nayo i-album yeGeza lakwaMgube entsha ngoba niyazi bafowethu ukuthi sabanikazi bengoma emnandi thina la kwagqilaza umthakathi lokho ngiyacabanga ukuthi anesingabazi ngakho phindileke nje kunjalo ingoma zimnandi zonke bafowethu kusetshenziswe kakhulu ngizozwa nje mangabe sithi wekhuba ake sibulabule le ndaba ake sikhulume le ndaba sacela izwe wala nalo manje ulisaphi kuma foreigner ingoma nje emnandi enamancoko amnandi engicabanga ukuthi ngizoyijabulela kakhulu masithi msheli wami nodlame amabhungu asathanda intombi asashela emfuleni ingoma le engicabanga ukuthi izowakhuthaza kakhulu ngeke ngiyibale nje ngayodwa niyezwa nje mangabe sikhuphuka sithi nangeshaya isangoma ngabe uzobhulaphi ngoba mawushaya isangoma ngeke phela sisakubhulela kodwa ke indoda iyazi mhlambe vele ukuthi ithembeni mayishaya isangoma bafowethu zimnandi ingoma zeGeza lakwaMgube akungajazwa lokho nizoyizwela nani shona nezitolo isiyatholakala ingoma yeGeza lakwaMgube kusuka nje ngoLesine izobe sikhona ezitolo kilo nje leli viki esikulo njengamanje mawungaya nje esitolo
kusukela ngoLwesine uzoyithola i-album Igeza lakwaMgube uNodlambe. Bafowethu ngicela ukuthi-ke nisisupport njengoba sengishilo, ngeke ngande ngamagama amaningi kakhulu bafowethu. Nomoya wami aweneme kahle, ngiqedwa ukushiwa ubhuti wami engimlama emhlane obeyikho ngeke kimi, nomsizwa engiyibona ngabufunda kuye. Yonke nje into enhle ongayibona kimi ube nesandla esikhulu kuyo ekungifundiseni njengensizwa ebengikhula nayo, ngeza ngemva kwayo ngibukela kiyo okuningi. Umoya wami-ke awujabule bafethu, kodwa ayikho into engingayisho ngoba konke kuhlelwa uNkulunkulu, uyena owaziyo ukuthi kungani kulonyaka ka-2019 engizwisa ubuhlungu ngey'nto ey'ningi kangaka ey'hlukahlukene. Emveni kuba ngishiwe abafowethu ebengisebenza nabo eqenjini, umfana omncane uMbuso wakwaNgubane naye wangishiya ngezwa obukhulu ubuhlungu. Kwawusiya umfokantombela naye wangishiya, uBangelani Ikhuzwayo naye wathi nje unyaka mawuvula wabe ngishiya. Bafowethu ngikuzwile ubuhlungu ngempela emhlabeni ngokushiwa ubhuti wami engimelamayo. Ngizizwa ekuwumfowethu kimi, iphinde ibe umngani, iphinde ibe sababa kimi, ingifundisa okuningi. Yiyo le nsizwa engikhuluma ngayo. Awuyibuke nje uma ngabe idlalela nje ikhombisa umsizwa wayo ukuthi ibiyinsizwa enjani. Yiyo le njengamanje, awuyibuke nje uphakele ihlo ubone ukuthi ngizalwa nomsizwa onjani, noma ingasekho emhlabeni kodwa nje awugeza amehlo. Kuningi bafethu okungangiphathanga kahle kulo nyaka, kodwa-ke kukhona okuhle engingakubala ukuthi kungijabulisile njengalokho nje engisuka kikho kwe-album yami yama-ASAP. Indlela enisupport ngakhona engijabulisile. Iqiniso ukuthi ubuhle buhamba nobubi. Ngiphinde ngathola-ke futhi idili yokuba yinxusa kwesinye isitolo esiphatha impahla ezinhle kakhulu sakwa-Crowd. So bafowethu, njengoba ningibona ngiphethe leli kepesi lakwa-Crowd, awuthi ngiliphethe nje ngoba ngiyiphathele nje, ngiliphethe ngoba kuyisitolo lesiyana esengisebenzisana naso ekugqokeni impahla yaso, isona esingigqokisayo manje. Siyiqembu ama-ASAP njengoba niwabona nje amajongo egqoka amajakhethi aso lesi sitolo. Ngiyacabanga ukuthi kuphi nakuphi la nizosibona khona sekuzovamisa ukusibona sigqoke impahla yale sitolo ngoba isitolo esisebenzisana naso. Engizocela ukuthi amabhungu onke athanda ingezo asivakashele lesa sitolo ayobona ukuthi siphatha impahla ezinhle kanjani, futhi ayithenge impahla zaso, ngoba uma ngabe uyibhungu uyithanda, uthanda ukuba muhle, uthanda ukuba clean, ufuna ujwayelane nezitolo eziphatha impahla ezinhle njengalesi sitolo sakwa-Crowd. So bafowethu, ngicela ukuthi njengoba sehla siye ekhaya ngoKhisimuzi samabhungu, sithanda ingezo, sihambeni sekulesa sitolo sifike sithenge impahla zaso. Zinhle kakhulu, zenza nje ibhungu ligeze lifaneleke maligqokile. So bafethu, ngiyathemba ukuthi nizosijabulela kakhulu lesa sitolo njengoba sisebenzisana nathi, siyiqembu lenu elithanda kakhulu ama-ASAP neGeza lakwaMgube. Ngingandi kakhulu ngamagama bafethu, mina into engidume ngayo kakhulu ingoma. Ukujikela nabanga usuke esidume sinamathambo, ukushintshela nawosho usuke esidume sinamathambo, ukushintshela nabomkhaya usuke esidume sinamathambo. Kodwa mkhaya ungenzani, ulwazi lonke useziwa. Kodwa mkhaya ungenzani, ukhansela umcimbi abantu abami bayankosi, wena uthi lalaka, abantu abami bathi vuka, wena uthi lalaka. Ezinye izinto ziyokukhathaza we ezenzeka kulo maskandi. Shayisa ngoma umuntu oshayisa ngoma, nange shayisa ngoma umuntu
muntu oshayisa ngoma nange kunsulisa ngoma umuntu oshayisa ngoma nange kunsulisa ngoma umuntu oshayisa ngoma nange shayisa ngoma njengoba eshayisa ngoma Jabulelani nansi ingoma yeGeza lakwaMgube entshasha esiqalile ukutholakala kuzo zonke indawo kusuka manje esihloko esithi unodlame. Ngiyabonga kusuka manje bafethu asishonini sonke sithi ayikhasi imfene egingqika ama-orange asambeni siye kwaCrown so etholele impahla ezinhle. Ngiyabonga kakhulu.
Ushaya kubo kwentombi esiphethe kahle. Sewesibhezile siyadela navuya.